Inkosi ebusisi, ngiyabingelela bonke abantu inyanga yishumi lena. Ngisacela nozobukela le video ongisharele yona noma undlulise lo mlayezo uyaphuthuma. Kubona bonke abantu abalandela inyanga yishumi. Kunama scam ama-page amaningi awenyanga yishumi akhona manje. Lawo ma-page anama followers amaphansi nama followers aphansi nama followers aphansi ungizwisise kahle. Ama scam lawo. Ngicela njengamanje nonothando noma unokusiza abantu abalanda inyanga yishumi. Ama scam afakisa abantu imali ethi ngizokuhlolela online, ethi ngizokufakela insebenzo online, angiyenzi yonke lo yonto. Ngicela njengamanje le video ifike kuwo wonke umuntu olandela inyanga yishumi. Kunama page angama fake ku Facebook, kungama page angama fake ku TikTok. Ngicela lezi ndawo zombili niqaphele ama scam. Ungafaki imali, ungafaki even u50 rand, even 10 rand ungawufaki. Ama scam maningi. Ngicela le video ifinyelele, ningafollow, nihambe no unfollow, ningireportele wona. Lama scam lawo avalwe lama page abo. Ngiyacela wonke umuntu olanda inyanga yishumi ngicela ningisize. Abantu baleke befakiswa imali, kunama scam bafowethu. Ngiyacela ningayithathi inamba eningazazi niyifonele ngoba lo muntu uzokufuna imali. Neke wafuna imali akusiko mina loyo iscam. Ngiyacela kodwa umthandazo wami uthi ngikhulekela lama page onke uNkulunkulu abakwenzile phezulu kwempilo zabanye abantu bethatha imali zabo. Cela uNkulunkulu engisize, engiphele bona isibusiso sokuthi ukuhlupheka bengakuboni namhlanje, bengakuboni kusasa, kodwa kufike ngalesikhathi umuntu sethu ujabule khona. Ngiyacela wonke umuntu engenzele into efana naleyo. Inkosi nibusise. Maphanda phansi.